Uzongimela kancane ke sisi, uzongimela nje kancane ntombazane. Isizathu sokuthi ngibe la ukuzokhuluma nobaba, ubaba lo kimi. Sawubona baba. Ini? Umama. Umama lento le. Uthe umama lento lena? Namama ni bantu lento le. Yini khona lokho? Lalela ke baba. Isizathu sokuthi ngifike la kuwena sengikhule kangaka. Usobala uzosikhumbula ukuthi isiphi. Baba kuza kanjani ukuthi Usishiye ngasemva nodadewethu uNomcebo isikhathi eside kangaka. Isiyishumi iminyaka nokuba ngikutholile baba. Ngikuthole ngokuthi nje ngibuze ebantwini ababenolwazi ngawe phela mina angikwazi kahle kahle. Ngiyaleziwe nje ngawe sengithe uma ngifika awu bakithi yithupha zegwayini. We baba uyamkhumbula umama? Lo wena owamshaya kabuhlungwana sizathu sokuthi ngibe la ukuzokutshela ukuthi akasekho emhlabeni. Sizathu sokuthi engabibikho emhlabeni ingoba wena wakwazi ukumkhahlela umama kuwumuntu wesifazane ngoba engenawo amandla okuzilwela nokuzimela kuwena njengendoda. Uthe usukwenzile lokho wase usiyathina ngasemva nentombazane encane uNomcebo engazi lutho kanti uzohlala nale mfaduko lapha eGoli. Lalela-ke webhekumuzi lo wakwehlula ukubheka. Lalela, awusindoda yalutho wena. Kube bewuyindoda ubuzokwazi ukuthi izingane zakho yilalaze edleni. Kube bewuyindoda ubuzokwazi ukuthi intombazane le oyizele ivikelwa kanjani. Kube wawuyindoda wawungeke uze umshaye umama. Namhlanje umama akasekho isizathu nguwena. Yabona ngoba ngila Ngizokukhethisa phakathi kwezinto ezimbili, okungukufa nokugcina imfanelo zikamama nje. Umama lokhu washona akenzelwe umsebenzi nalengane lapha ekhaya naye siyaphila nokukhubazeka ongeke uze uqonde ukuthi kwadalwa yini. Ngisola wena ngoba uzange uze uyibhekelele iy'ngane zakho. Ngingaka mina njengamanje ngoba ngikhule ngingaka ngiyayiphandela kumanje ngiphume ejele ayikho into engiyaziyo ayikho enye indoda ibingangifundisa ukuthi kumele ngenze njani ukuze ngibe indoda. Ngidlale nje wena. Awundoda yalutho wena. Into ozoyenza nje njengamanje kuyofanele ubuyele ngasemva. Uphume lapha eGoli, ubuyele emuva, ushiye yonke lento lena, ushiye yonke lento. Yini yona lento lena? Hayi man, hayi.